umkhuba omubi engubona wenzeke eNingizimu Afrika. Ngiyangizwa ngithi ngaphambi kokuba ngikhuze ngizoqala ngixolisele omunye wabafowethu okhona la kuMaskandi osuwanisa iminyaka ukhuzana. Ngiyaxolisela kumina abafowethu lezo angixoleli kanti nenhliziyo ezimbi mina nifuze bani ngoba mina ngenhliziyo enhle ngixolela naba lo ngizwe nje. Okay, kulungile ngoba nimxoleli. Futhi ngicabanga ukuthi ke uyena ofanele axolise kini. Enzeni? Axolise kuphi? Emjejeni. Axolise kuphi? Axolise kuphi? Ngokuthi wenzeni? Hayi cha, bafowethu ngiyangazi ukuthi ngumuntu esisoka angiphiwanga kakhulu iwawawo. Bengimxolisela naye futhi ngiyafisa ukuthi axolise kweNingizimu Afrika yonke ngoba yonke isemdletsheni. Awubheka abantu bangakanani, nazi imoto engena neyibona. Isangena ezinye ngithi niyabona. Ngicela nimxolele bafowethu, angazi ukuthi woneni kini kodwa ngicela nimxolele noma ngabe wenzeni. Okay. Ebese bafowethu ngikhuza umkhubo omubi engubone wenziwa niwenza bafowethu. Ngiyazi ukuthi inhliziyo ayiphakela kodwa lo mkhuba lona wekani wokuthinisela imbowode nifuna ukunemba istage. Ngicela bafowethu unqamuke niyezwa. Njengoba ngingumholi mina ngiyi-public figure, into engiyikhulumayo abantu bayayenza, into engiyithandayo abantu bayayithanda, into engayifuna abantu banjani? Into engayifuna abantu banjani ngapha? Into engayithandi mina abantu banjani? Ngiyacela ke bafowethu ukuthi sihloniphe lapha na enaniphosa khona amakani, bawukhona abahlonishwa babuntulo babungwezi okuyibona abasiqashayo ngoba nibona sivusa imizi yobaba nje. Ngicela ukuthi inhlonipho phambili bafowethu niyezwa. Ngicela lapha niphathe kahle nakweminye imicimbi manisuka la endletsheni bengizonikhuza ngithi ngicela nimxolele. Ebese bafowethu naye futhi kumele axolise kini. Akukho ukuthi kumele kwenzeke ngoba asikaze sixabane nampo ubhuti abakhona, asikaze sixabane futhi asilingani ke nje nangamandla. Lokhu okwenzeke namhlanje kuyakhombisa abaholi bamabala. Ngicabanga ukuthi laba abasiqashayo akaze ngicela uxhaso kubona, asixhasiwe ngoba nibona kunjena nje.